7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business, Yesintu. This is Indaba Yesintu. NgoLwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Alright, sasingena kwindaba yesintu. NgoLwesithathu njalo nje from 7 to 8 I bring you Indaba yesintu, conversations about isiko lethu. We don't wait for ukuthi kube uHeritage Month bese sikhuluma izinto zamagugu, izinto zesintu, izinto zemvelaphi yethu. Sikwenza lokho nje njalo from 7 to 8. Namhlanje ke sizobe sihlola nokwenzeka athi umuntu unesibonakaliso noma unephupho lichazani kuye, and then uzwabanye bemisleader ukuthi iphupho lithile lichaza ukuthi nokuthi, like we past show nje we had ukuthi abantu baboni ngasolinye. Omunye uthi mawusuka uphuphe umlungu leyo nto isuka isho inhlanhla kuwena, and then someone came in to say no, actually isilwane leso. So this is what we are discussing. Let me welcome Professor Khehlelezi. It's been a while simgcinile on the show other than weekend. Ndumandumane sikubingelele eGagasi. Ndumandumane yatumezizweni isihlahla somdlebe nendela mzimba bhejembheje mfazone empahla hliziyo zamadoda ibomvu nabasetete nabasenyimba nemkhonto kwazi igazi ndaba ikhala manzi dictionary ndaba ithidi umndeni ngalunywa inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha. Ngibingelele bhuti Alex, ngibingelele kubalaleli bonke beGagasi FM nakomakhosi bonke abalaleli ngithi makhosi kubafundisi sithi amen. All right, Khehlelezi unokumuzwa ke beno Harrison on Saturday ekseni ngo6 nangesonto as well. Le phupho nesibonakaliso, now that sihlola kanje izovela mabalaleli befona. Yini umehluko phakathi kwalezi zinto zothu? Sibonakaliso isikhathi esiningi ngasho ngithi kunabantu abathi mabephupha ebusuku athi ngibonisiwe. Mina I will prefer ukuthi ngithi umuntu othwasile, noma mangithi umuntu othwasile ngithi uthwase ngokomoya, uthwase ngokwedlozi. Loyo muntu akasaphupha ebusuku, useyaboniswa. Umuntu mayizidlila inkamba wayiqeda, noma mayithwase ngokwesithunywa waqeda, wayenza that initiation wayiqeda. Loyo muntu useshintshile indlela eziningi. Ilanguage yayikhulumayo nayo useyashintsha. Akasasho ukuthi ngiphupha ebusuku yazi kuthiwa kwathi mina ngithema ngilele ebusuku ngaboniswa. So lokho singasho sithi umuntu ophuphayo, umuntu ongakathwasi, umuntu nje ordinary, just a normal person njengobhuti Alex Mthiyani, uyena kophuphayo ebusuku ukuthi ngiphuphe ebusuku mangilele, awuboniswa ngoba phela ukaze wena wehlelo umoya ongcwele noma ukaze uthwasi. Sure, inamba ke ithi 0861596596. Ungafona right now 0861596596. Before we start nje in the streets people bathu thwele and basho zonke izinto ku social media, so now that sikhuluma nawe we can't leave you singabuzanga. How do you respond to that? Isikhathi esiningi abantu abang-advisayo nami baye bathi isikhathi esiningi ungaphenduli. Because uma ungena ku Facebook manje uzobona ukuthi abantu abanama fake page amaningi uKhehlelezi cisha more than 200. That means amandla wami bayawa acknowledge, bayabona ukuthi they can scam people using my name. Nanoma kuthwane imoto ayikho, izinja zikhonkotha imoto emile kodwa zikhonkotha ehamba. So leyo ukuthi ngithwele bayeke bakhulume ingoba bazamile ukwenza something bahluleka. So awuthwele wena? No, angithwele. Okay. All right. Konto la Khehlelezi, you said ukuthi umuntu onesiphiwo uyabona ngoba isibonakaliso kuyena. Nawe again uyazi nokuzwa abantu omunye azisho yena athi basebenzisa amagama amaningi, omunye uthi nesithunywa, omunye athi ngiyabona, omunye athi nginamandla, but bengebona abelaphi. Ikhona leyo nto ukuthi kungaba khona umuntu ophiwe ukuthi iphupho mhlawumbe uyalibona kuzokwenzeka into athi uyibonile, omunye ayishi yenzeke, but uthola ukuthi akathwasile, akamthandazi, akalutho. Bakhona abantu ungathiwa baphiwe kanjalo okungekho necessarily ukuthi bazoze babe ama-traditional healers. Okay, it's rare. Masithi it's rare. Out of 100 labo bantu bawu2 abeqiniso, but ama-pretenders awu70. Mangisho kanjalo it's rare, akuvamile ukuthi kubeke kanjalo, but isikhathi esiningi kodwa khona kuye kube
kube khona ukuthi yes bakhona banjalo but labo bantu kuyafuna ukuthi ahambe ngokuya kwesikhathi azadluliswe ezintweni zonke izinkamba zakhe azidliswe ukhona umuntu ozalwayo ngisho naseBhayibhelini kukhona umuntu wayichaza amaphupho wayumchazo amaphupho loyo muntu akaza ayothwasa kodwa wayiphiwe nje ekuchazeni wakhe amaphupho. Okay, and omunye umuzwe ethi yabo lento eyenzekile kungathi ngeke ngayibona before noma ngiyiboniswe ephusheni omunye athi the deja vu moment ikhonto enjalo ukuthi athi umuntu yabo lento nje biyenzeka ikanje ngeke ngayibona iyenzeka njengoba iyenzeka. Yes, bakhona uphiwe lo muntu kusasibonakaliso but ke uphiwe lo muntu isiphiwo nje sakhe kahle wonke umuntu uzalwe efumbethe akekho umuntu wakwazalwe engafumbethe wonke umuntu uzalwa nesiphiwo sakhe kunento azalwe iphethe kodwa leyo nto idinga wonke umuntu uzalwa ngithe ngaye esikolweni kodwa bese kuba ukuthi siyamthatha ayathathwa ayisobantu abadala bamse esikolweni bese esikolweni afika afunde bese yambulelwa yonke into ibe clear wonke umuntu uzalwe nayo lento embethe mayiqeda lapho kumele ebese khonjwa abantu abadala ukuthi hamba ke uyophelelisa u1 no2 no3 you can just never say ukuthi mina ngavuka sengilapha abantu ungadlulanga enkambi which means uyifake uqola abantu. All right, namhlanje ke siyahlola awuze nesakhe sibonakaliso and we have a Professor Khehlelezi until 8 on Indaba Yesintu. Ngiku anonymous now. My respect. Welcome to iGagasi anonymous. Hello. Yes, mfethu seGagasini, welcome. Unjani Sohlaza? Ngiyaphila mntaka baba, kunjani kwena? Ngiyaphila na dokotela. Ngicela udokotela ke ngibheke la indaba yomsebenzi ukuthi ukhona nomsebenzi engizowuthola kulezi indawo engiapply kuzona. Isibonakaliso sakho maybe uqala sithini or awunaso ephusheni akukho nje osanda kuphupha kulezi insukwane ezidlule gomba kuvama ukwenzeka. Hayi afike ngasisho. Okay. It's difficult but ke sizoyenza because besifuna ukustika ekuthenini umuntu aqala aboniswe noma phuphe bese siyakhona. Right baba, into esizoyenza ukuthi kumsebenzi othweni uapplyele ngelinye ilanga hamba othola into okuthiwa iFanta. Mawuthola iFanta bese uyithathe lento bese uyihlanganisa nobisi bese iyakhulekelwa kakhulu iZayoni abantu baseZayoni. Uma ngikhuluma nawe njengamanje kunento edilika bese ngathi kunento elithunze limnyama evala into zakho. Ngeke ngabuza ngathi mina leli thunzi libuyapi. Uthi uNkulunkulu kimi angibuza ukuthi mawu reverse umqondo kahle ubani ekhaya kini wadlula ngonyaka ka2014 angazi noma 2014 kodwa ngibona ithuna elibhalwe 2014 la selibhala u07 which means uJuly lo engubonayo lapho uthi umoya engcwele kunomuntu ongagezeki kahle la kuwe yena ofuna ukukupha izinto wayekukhonzile kodwa lo muntu wagcina esedlulile emhlabeni kodwa akagezeki kahle kuwe kufanele simgeze kube sengathi namanje masimgeza kunento akunika yona. Noma ngasakhumbula ukuthi kwakubani but khona uqinisile indaba yokugezeka nje ngoba yonke indawo engihamba bakhuluma indaba yokugeza. Yazi baba into eyenzakalayo wena mawufika kwi-interview bayakujabulela for that particular time kwesinye isikhathi bakureject nje straight uthi umoya engcwele ngisho namanje mangiloke ngikhuluma nawe baba emaphusheni akho ngoba uthi wena uphuphi kodwa ngihlushwa into eyimpi oyibambe ebusuku mawulele uyathuka mawulele ebusuku wena uthe kimi awuphupha wenza lutho kodwa ngibona impi ebusuku oyibambayo wathi umoya engcwele lento ikhlasela kakhulu maqala kungathi kubamnyama uzogcina uthi mawulala ungayicishi light ufuna ukulala kukhanya ngoba kunaleli thunzi engilibona likuvakashela ebusuku lizokwembatha. Hayi kukhona impela ke lokho. Awuthole ke lento kade ngithe uyithole bese uyithathe uyise ebantwini abathandazayo baseZayoni bese beyakuthandazela. iFanta noma yeah leso siphuzo leso esi orange in color. Okay. All right, sure. Hamba usinda busuphunyukile. Suppose ukuthi nabo sebokhala ke bemuke. Namhlanje sihlaziya amaphupho nemeaning yawo nesibonakaliso uma ukuthi unaso ukuthi sithini empilweni yakho. So share with us before you ask your question ukuthi yini ephupha ngayo kulezi insuku. Inamba 0861596596 was joiner for the first time namhlanje. Well, I'll urge you to go to the YouTube channel yeGagasi ne app. Fanele ube nawo leyo app ngoba manje uhlelo luficesela uphakathi ila uthola khona ama links ongawa forwarder as well. Ngizothatha usipha into uzuma. Sabona sipha? Njani? Ngi right kunjani kwena? Siyaphila. Nazo ke. Ngisacela abantu ubaba uSilezi athi ungibhekela kancane into zami. Okay, mhlawumbe yeah, mhlawumbe mfethu kuze usizakale ndube relevant namhlanje. Do you want to share with us into oyiboniswa mulele
then ke bese ke mhlawumbe izoqhamuka lapha impendulo kalula to le impendulo ifunayo. Yes, nginokuphupha imali eningi but eyamaphepha nesalikwazi singipha into engathi imali but kuyimali yamaphepha bathi imali eyinhlanhla imali ima uyangitshela iphuphu jika futhi uyayiphendula yena imali I think usholele kwi confusion ukuthi into emthusayo ukuthi uphupha imali ngamaphepha kanti abantu bayebethu maye ama coins. Alright, asisitike ukhehlelezi manje. Mina I'm not explaining iphuphu, ngizohlola ngento ongitshela yona. Number 1 baba, uthi umoya engcwele mangikhuluma nawe la. Kukhona intambo egreen okwakufanele kube sengathi uyifakwa okhalweni lakho. Wathi uNkulunkulu mangiloko ngikhuluma nawe la. Number 2, kunejele okumele ngilivale kuwe elikulandelayo kabi. Eliza kabi fakazi walokho yazi ngizwa mina kube sengathi uvukelwa abantu abakulandela kakhulu ngento engathi ilicala. Ikhona into engidida ebusuku mawulele wena baba namanje kukhona into ezikuthiwa isimo sokuthwasa ozohamba kube sengathi ugcina uyasibamba. Awuboni ngani ngelinye ilanga uke wathulela ebusuku waphupha ugqoka ivesti yezangoma noma ivesti yengwe straight owakwaphupha uyigqokile wathi uJehova ikhona lento ekulandela wena wazalo wembethe noma ungahamba uthi yohlola ukhona umuntu ozawufika kutshela kunengubo kumele siyidilize kuwe kuqala ngoba ikhona into kwakumele yenzeke kuwe ukulimala. 2012 uthi umoya engcwele kwakuDisember sesibheke ku2013 kwakufanele ulimale wena kunegazi kwakumele lichitheka ngazi uba nekhaya kini wadlula ngengozi noma wadlula ngokulimala ngoba namanje lento yakwembatha wena elokubuya kuwena. Khuluma bhuti Sikosi. Ngesikhathi asho ngaso sake sagiga nemoto kwakuDisember impela uqinisile baba. Ya lalela bhuti wami ukuze usizakale ngoba ngiyasho ukuthi okokuqala kuqale kwavezwa lentambo egreen okwakumele ukuthi wena mawuqeda ginqeka ngemoto uhambe uyohlola bese kuthiwa no thola lentambo egreen uyifaka okhalweni lakho kunento ekhaleleka kubo khaya kama wakho angazi ukhulele kuphi wena kodwa ngelinye ilanga awuzama ukungivakashela sizobe sesiyayithatha lentambo siyibusise kakhulu esontweni sikufake yona ngoba kunento ejele elikulandelayo okumele ngilivale ngokusheshsha. Ubaba uvakashelwa kuphi? Everelem baba ilapha engihlala khona. Alright. Thank you. Oh, okay. So iyagculisa lento kuyahlangana? Ngiyayizwa. Oh, all right, sure. Indaba eGagasini ngizosuka ngiye ku-anonymous now eMarisburg. Inumber it is 0861596596. Phupho lakho lichaza ukuthini kwizinto ezenzeka empilweni yakho nofisa ukuthi zibonelwe. That's a topic here namhlanje. With Khehlelezi anonymous kwiGagasi. Sanibona eGagasini njani bhuti no baba Khehlelezi. Right, mfowethu ngikholwa uyaphila now. Hayi siyaphila bhuti Alex. Sure. Yeah. Baba Alex lana mina nginenkinga la mangabe ngiphupha nje ukuthi ngiyaphupha mhlambe inamba ngoba ngumuntu oboyithanda ukuyigulela. Ngibuye ngiphupha inamba kodwa manje masithi ngiyadlala kuvele kuphume ezinye inamba. Asenze kanjena ke baba. Ubaba wakho okuzalayo biological father uphi? Angikhulumi ngobaba omdala noma ubaba omncane, ubaba wakho uphi? Ubaba usasho. Lalela ke into yokuqala uma ngikhuluma ngobaba wakho, uthi uNkulunkulu kimi thola imbuzi emhlophe enganabala. Mawuthola imbuzi emhlophe enganabala uyithatha uye nayo emsamo. Mawuya nayo emsamo ebese uphatha ugologo omhlophe. Mawuphatha ugologo omhlophe ungawusho igama. Kodwa mangithe ugologo omhlophe ngiqedile. Uthi umoya engcwele uphathe lo gologo omhlophe emsamo. Uthola umuntu onesibongo sasekhaya kubo kababa wakho. Ayokuwela emsamo akukhulumele. Into engiyibona kuwe la njengamanje ngibona kudilika into eyimali enzima kakhulu. Njengomuntu angathi bangavuka abantu bethi no lo muntu uthwalile. Yazi bengizothi mina woza kimi. Kodwa inkinga ukuthi singafika kimi siyenze ka 1 ka 2 ebese iyadilika le mali bethi no vele sambona waya kuKhehlelezi wamthwalisa. Ithi inkulumo yami wena bhuti awudingi ukuya kumuntu wesizulu noma udingi ukuya kumthandazo udingi ukuthi wena uye emsamo wakho uthola umuntu onesibongo fanana nesakho into yakho isizolunga wena uwofanele uyilungisele wena ngoba uzoya kumuntu athi mayifika iphazamise lento thola imbuzi enganabala emhlophe straight ngoba kunento kodwa eyipowerball okwakumele uyibambe straight wena kube sengathi ugeja ngenamba eyodwa ijackpot wathi uJehova lenhlanhla ijike eduze kuwena uyangizwa ngithini kuwe. Yeah, ubane ekhaya kini noma esihlotsheni owayiwele lenda lelo wele owayiwele
ngicabanga ukuthi ekhaya wayiwele ngicabanga ukuthi ingane kaMfowethu yayiwele. Lalela ke thola lembuzi ngokusheshsha bhuti uhambe uyenza lento emsamo ukhulume bakukhulumela umuntu onesibongo sasekhaya babakho into zakho bhuti ziyolunga leyo nyongo uyithatha ugeze ngayo ebese ufaka kancane logologo omhlophe naleyo nyongo ugezele ngaphandle komuzi ucele lezi inhlanhla zakho khona into ezayo kuwe ezoshintsha impilo yakho who knows maybe wena uyongithengela imoto lengiyifunayo. Kusho mangathiwa ngeza kubaba uKhehlelezi ke naye ngangenzela the same thing. Ngiyokuthatha ngikusesontweni nje sikwenzele esontweni baba sikubusisele nje finish. Yebo alungile wena ngizothatha inamba ke gcina. Amen. Okay. Indaba iGagasini 0861596596 ikhona into okuthiwa inhlanhla or iswasho noma umuthi wokuthi umuntu awine jackpot abambi lotho ikhona njani? Umuthi onjalo ngisho ngithi even though ukhona but iqiniso asilikhulumeni sibatshelene abantu kusuke kumsamo womuntu omhlophe ogezekile ebese uqondana nalento ngisho kuthiwa into yakho ibiyinhlanhla encane but umsamo womuntu uma umhlophe uqondile yonke into yakhe ihamba kahle leyo nto izomwinisa hayi ukuthi kusuke kuyileyo nto specifically kodwa kusuke ukuthi isidalwa sakhona sakhe sihlambulukile si right. All right 1922 indaba eGagasini siyabuya nansi tweet evela ku Prince ukuboniswa akufani nentwaso ngoba sonke sihamba nemoya nabakithi umehluko asibizelwe sonke ebungomeni which is okay abakini bayakwazi ukukhuluma nawe ngqo noma bakuphendule I know ngoba ngoyedwa wabo bayasho ukuthi khamba kanjalo so support what you said earlier that is why I said out of 100 sinabantu abawu3 abakwenzayo lokho ababoniswayo vele kuyisiphiwo somuntu but most of them bathatha ama chance akanqene ukuthi uyidlulela Alex wehle mall avela athi umuntu abonga na ubona ufaka ubuhlalo ufake in South Hawu makhosi kwenza njani bese iyazi ngibonisa ukuthi nokuthi ufuna ukuthi uyesigodleni sakhe so singayivumele singayipromote nje le abantu abathatha ama chance. Exactly. All right sikhuluma ngesibonakaliso nancazelo yawo and ikulekelela kanjani ekutheni uhlolelwe ngizathatha anonymous semlazi sikubingelela anonymous. Yebo unjani futhi Alex siphilile unjani wena? Ngiyaphila ngicela ukubingelela futhi Alex nobabu Ndumandumane. Amen. Siyavuma sisi. Yebo nginesibonakaliso lana engasiphupha thangi. Nginesibonakaliso engasiphupha kuthanga yebo siswami kubeka ngisibonakaliso lesibonakala engathi ngise like mangabe wenza iladi like ngazi ngachaza kanjani iladi kodwa ayi esuke ejwayelekile lento mangabe kuwenzela izingane nabo into kanjani so leli ladi leli ngingene kulona mengena kulona ngingena ngoba kukhona umuntu omdala oseyisarwazi omemezayo yanqonqoza mengena phakathi ngifike akho umuntu ngifike ngingene khona bathi kuye khona isarwazi esivele sihle kodwa singakhuluma ngasizi sithini mengiqeda lapho ngizizwe nginovalo mase ngisuka lapho ngibuka mina sengisesibukweni kodwa sengibathe ibhayile ekhanda. Imake siswami umntana wakho oqala uphi? Ukhona. Lalela ke. Yabona I'm sorry to say awuhambe uyothola umuntu othandazayo kodwa umuntu ozomthola othandazayo abe ugogo semdala. Lo gogo semdala kube sengathi lo mntwana nimenzela into engathi kuthiwa ilokho kuthiwa inantsuka e1 meter. Alale lelibhaya lana elimhlophe straight. Kunesalukazi mawuloku ukhuluma la engisibonayo. Lesalukazi sithi siyakunika izinto kwakumele ingane yakho oqala ibe umfana. Uyangizwa ngithini? Uthi Jehova kimi kukhona into abakunika yona kodwa lento mabekunika yona awubanaki wena abantu abadala uzohamba ubhema isinemfu uyangizwa ugwayi wamakhala ngathi mina yini lene ngizwayo kukhona into engathi igobo ngokwakumele ulidle uthi mawulidle ujike futhi ungaliqedi ngididwa ukuthi sisi kunolaka olukhona la kuwe elizawugcina lenza ukuthi wena umuntu wesilisa ungahlali naye
noma ningahlalisani kahle kuhlale kunokuxabana kanti wena abantu abadala sebeyaxabana la kuwe kunento abayifunayo kunemoya kwakumele uyidle kahle noma uyithwase kahle kodwa le moya ayenziwanga kahle kunento igobongo kumele ngabe ngiyoliqala phansi angazi sisi noma wakwahamba wayondla igobongo yini ngoba kunekubhayi engilibonayo eliblue elingathi kodwa linamathendele noma lingathi kodwa qobo linamajuba wathi uJehova leli bhayi kumele ngabe uyahamba ulithole kube sengathi uba nalo uphathwa ikhanda nento engathi isinus isikhathi esiningi bese ngathi uxina namakhala wathi uMongcele yile moya ehleli kwena awukhulume nami ngizwe yebo kunjalo baba kodwa ibhayili ngangenzela ungathi kwenzeka kwaba wrong kwenzeka ngenzela igobongo lento ukuthi ngigqoke into ebovu mina ngithi ngicela kutholakala le blue noma ungeza nalo ngizokubusisela lona bese siyalenza ngoba wena uzohamba ufaka izibuko ungebe nenkinga yamehlo ngoba lento isiqalile namanje unenkinga yamehlo wena masikhuluma nawe manje yebo kunjalo danke sis yebo okay uyaxoliseka ma yebo ngicela ngiphindele ukuthi for ingane fanele ngithole indwangu white ngize nengane yes indwangu white sisi uthola umuntu osemdala oyisayoni ebese yakubusela ugogo ayibusisa lo mntwana alale nawo 7 days le ndwangu eyiqamelile yebo okay all right nosebanga kakhulu amen sure indaba eGagasini my number is 0861596596 siyahlola and then Khehlelezi ke bese chaza ngephupho lakho as well ukuthi liqondana kanjani nalento ofisa kuhlolele yona ngizothatha ke uKhulekani from Newcastle mose Newcastle usibamba ku 107.9 ungalalela ke na kwi-app Gagasi FM sure khule sanibona bhuti Agesi yebo siyavuma bhuti unjani bhuti ni right uyaphila now kuyaphileka bhuti yes bezocela ubaba Khehlelezi ngihlolele bhuti okay awunaphupho mhlambe ongasitshela ngalo kuze ngicanthi naye kusuke kuhlangana network lapho so that uyaqamba yakuhlolela useyibambile cha iphupho yalikho bhuti ngathi uvula iradio kodwa hayi lutho bhuti ayikho iradio ngivulile oh okay kushuthi ufuna ukuhlolelwa ngempilo yakhe uthi uMongcele lo baba asimkhulekele kakhulu njengomuntu angathi okoqala sibambe into engathi umsebenzi bese ngathi sihlakaza izinto phakathi uma ngilandela la kukhona umuntu ofanele ngabe ngiyamsusa eduze kwakhe lo bhuti njengomuntu angathi ngaze ngithi mina yazi khona umuntu asanda kuzwana naye ngathi mina lo muntu owesilisa noma owesifazana wathi uMongcele owesilisa njengomuntu angathi lo muntu uzenza mngane wathi uJehova yazi if bengingekho emsakazweni bengizawuthi lo muntu ngimbize ngegama kodwa ngicela ukubiza isibongo wathi uJehova angifuni umuntu ngixwayise kakhulu ndoda yamadoda ngize ngiyoxwayisa ngomuntu kodwa wakabuthelezi shenge ngathi mina ngifunani wathi uNkulunkulu kunomuntu oyisitha ongezi kahle ngoba leli khaya lakini ngizwa lihlukana phakathi kukhona into okwakumele yenzeke baba ngo2009 njengomuntu angathi phakathi esimeni sasekhaya kwakufanele bese ngathi namanje abantu baduba umuzi bagcine bengahlali khona abaningi wathi uMongcele kukhona into enihlakaza phakathi efuna ukunixabanisa nodwa nina ngoba Jehova mawuthi sithi sikhulumeka lawe la kukhona into okwakufanele kube sengathi yalahleka izicathulo zakho ngonyaka odlulile it was 2021 wathi uJehova asikhule ngoba unenkinga bhuti manje mangikhuleka la ehlala okhalweni lakho njengomuntu angathi yazi mawuthi uyenkonzweni akugijimeki kahle ebusuku wathi uNkulunkulu asikhulekele lento kakhulu singayeki awukhulume nami ngive wena bhuti okuyiqiniso ba lalela baba uthe useNewcastle lo baba lalela mawuse Newcastle ukwazi ukuhamba baba ngicela ngesonto ushayelo 5 o'clock endaweni yase Foslorus Civic Center ngizobe ngilapho ngiyohlola futhi mahale hall abantu bawe khona kuyoze kuphele ngo10 ebusuku khona into engifuna ukukunika yona mawukwazile baba futhi ngiyezwa kahle kuleli sonto leli Sunday ngiyezwa thank you all right indaba eGagasini ngisuka Newcastle now ngiya ku Lucky Dube Mtuba sho Lucky Futhi unjani? Sikhona. Ipakile iTLB lapho. Udlalela ngodwa ngamentama. Sure, some business. Sure Lucky. Awake ngishayizele lapho umkhulu ngibingelele ngingabandlulule. Ngicela wangihlolele la. Akokuqala ngizoqala ngephupho. Ngabona sekuze bakabi kulo leli viki esikilo. Iphupho nensizwa yanoma amabutho noma yini kunesizwa nje esihadabisana nazo kabi isikhathi eside ngalendlela eyisanga kodwa namhlanje nje ngayiphupha lezi insizwa ngempela sikabi sempili sentabeni
kodwa sengiyinqobile. yazi baba mawusakhuluma la uthi uNkulunkulu kunabantu asebekuhambele labantu baze bawufika kwenye indawo okuthiwa isePomoroi angazi kuphi lapha kodwa uhanjelwe kakhulu wathi uNkulunkulu mangiloko engikhuluma nawe yazi ngizwa kubiliswa ngisho into engathi inhlamvu esibhamu wathi umoya engcwele angihambe ngize ngiyofika kwenye indawo kodwa mangifika kule ndawo kube sengathi ngifuna enye indoda abathi usibusiso ehlala endaweni abathi semzingazi uyangizwa ngithini angikwazi kuphi lapho uthi uNkulunkulu kunempi enzima kakhulu esisuka endaweni yasempangeni impi lempi baba njengomuntu angathi kunabantu ababa recruitayo kodwa bazawusuka endaweni yasempangeni kube sengathi uzawuhlaseleka kodwa mawuhlaseleka ngididwa ukuthi uhlaselwa usemotweni ezihlobo kodwa ehlobo leCorolla njengomuntu angathi ungahlasela usemotweni emhlophe wathi uNkulunkulu kumanje masiloko sithi siyakhuleka la kukhona isimo sento ezisibaze emzimbeni wakho kade kufanele ngabe sikhona uthi no nami yazi la ngalimala ngendlela engayiqondi kahle noma la nami kwakufanele bese ngathi ngabe ngiyafa wathi uNkulunkulu kunesalukazi okumele ngisiphakamise sasekuphakameni noma esasikade sisabatha ekhaya kini esisone sibe singathi siyakuvikela uthe uNkulunkulu lingabophela isonto eli1 ongasikhanyisanga isibane esiyelo ngoba namanje sebeplan ukuthi banyonyobela umntwana ongathi umfana angazi noma unomntwana entombini noma unomntwana kuphi kodwa kunomuntu abamnyonyobela kabi njengomuntu angathi angathatha athunjwe ngoba kukhona into libhizinisi okufanele kube sengathi bakufaka lapho ongafanele ngabe ungena khona wathi uNkulunkulu namanje ndoda yamadoda uhaqe izitha wena ezikhaqile khuluma ngive hayi khona naso la ngakwazi nje ukudadlanyana khona ingqephephe nje ukuthi nami ngangilamula lalela baba leyo nto kumele uyivale ngoba mawuyivala ngoba ngisho ngithi wena kunala ofakwa khona okungamela ukuthi ngabe uyangena nawe uthi no bafowethu nami phela labantu ngihamba nabo akufanele ngabe ngiyangena uthi umoya engcwele idalwa yilesi sibazi esemzimbeni nakho naso futhi esangena singafanele ngabe singena kuwena njalo ngaso sonke isikhathi unenkinga yokuthi wena uyithola usugaxele intweni okungafanele ngabe ungena kuzona ngoba kwayimanje yazi masithi siyalandela izithe ezikuhaqile akuzona izitha zakho kunezimpi zabanye abantu ezibuya kube sengathi ugaxela lapho ngamele ngabe ungena khona ayisewaningi impela kulo indaba zamaqala nje kodwa ngibona ukuthi la bengafanele abe ngigaxelile mhlawumbe ukusizakala nje kuyo yonke lento na umntwana nginaye umntwana nangaphandle futhi umfana nginaye nakhona emshadweni la na umntwana umfana engazi ukuthi mhlawumbe imuphi mhlawumbe abafuna umkhwethu kodwa nje ukusizakala kukho konke mhlawumbe umkhulu emangeni usizakala kanjani ke kulezi inkinga ngicela afike kuwena kumina but Alex bese ngeke ngimcharge imali hayi angafiki kuwena afike kumina izwa leyo angakakuniki lento kuphi imkhulu nokhaya yeah what we'll do mfethu ngasegcineni khona number zoyishare then uzokwazi ukuthi ulokhoze uthola ama details ngiyathokoza. Alright, Indaba eGagasini siyahlola namhlanje. Iphupho lakho kungenzeka yini ukuthi lichaza impilo yakho ukuthi izohamba kanjani? Kwezothando, impilo yakho, umsebenzi, business, na kwifamily njalo njalo. 0861596596. Ngizothatha uSokhulu empangeni. Sokhulu. Futhi Alex unjani futhi? Mthiyana kunjani? Siyaphenya phela Sokhulu. Ngibingelela nakwindu umuntu manje. Amen baba. Amen. Ngithi ayidlulise ngaliphupho njalo. Ngeke ngaphupha ngise ezibeni kuneyingwenye. Ngithi mangiphaphame ngumuntu oseceleni kwezibi. Asenze kanjena futhi. Okokuqala la uma ngithi ngiyalandela kunento okumele kube sengathi siye ekhaya kini siyonihlalisa phansi. Uma sinihlalisa phansi kunenhlambuluko ebalekelwa abantu ekhaya kini. Mangithi inhlambuluko kunabantu abangazwani lento esi-affect abantu. Ngididwa ukuthi umndeni wakini uzophela one by one. Njengomuntu ongathi ungagcina usuthi yazi nami ngisele nozibani. Njengabantu ekhaya manje abantu bayabalwa. Uthi uNkulunkulu kimi ikhona into ebuya kube sengathi ivala umsebenzi. Bekufanele ukuthi wena ngaba usebenzi noma bekufanele ukuthi ngabe kune business straight olzamayo na uthi nami ngiyaphatanisa lana nala. Ngididwa ukuthi mawulokuthi ukhona la wena umuthi ngeke uzukusebenzele. Ngabe ngiyakumisa ngithi imemthini njengamanje noma kuthiwa bewuthi wena ngiyathenga ekhemisi lakho Khehlelezi kodwa ngithi ima ngoba kukhona into evala inhlanhla yakho straight njengomuntu angathi ngaze ngithi mina awusebenzisa
amanzi straight futhi amanzi ozowasebenzisa usebenzisa amanzi asempophomeni lawa bangumsindo ngoba ikhona into ebuya kuwe la ephile emzimbeni yazi wena izinto mazizowenze kuyayibona qala ebusuku njengomuntu engaze ngithi unesiphiwo straight lento ingakhuluma ngelinye ilanga ukuthi ifuna ukuphuma iyephi angazi mina baba ngoba kukhona ibuhiqiqiqe engibuzwayo la ngazwa kuvuka intombazana njengomuntu angathi ngavuka le ntombazana ithi uyazi ukuthi le ngane yentombazane yakho yini wathi uMongcwele kunengane encane straight yentombazana okwakufanele bese ngathi ijika inika wena mayinikwa wena bese ngathi uthi no man nama ngibonanga ukuthi kwenzakala kanjani lana wathi uNkulunkulu kukhona into okumele ngikususe kuyona umsindo ozawubuya kwakhulu noma ophilayo manje uwe wathi uNkulunkulu izinto zakho azilungi nawe Khehle awukhulume nami ngizwe hayi mkhulu kuyiqiniso ufuna ukuzwa mkhulu kehambisana ya kehambisana kuyiqiniso ngizwayo. Alright, so now that Khehlelezi sewuchazile iphupho lakhe ukuthi liqondana kanjani nempilo yakhe. Yeah. So kusho ukuthi isolution yakhe sekumele azi ukuthi yena kayena umuntu womuthi. Ngicela ukuthi hame kancane emthini ngisho ngeza kuKhehlelezi akeze nje ngiphathela amanzi maybe nobisi lawo manzi phakathi bese simenzele imgilingwane. Uyezwakala. Manje uzowenza njani lo muthi lo osebenzisa? Hayi ngosebenzisa umuthi. I know ukhuluma nami. Ukhuluma nami nje mhlambe nokusasiqhamu kanjena. Hayi lutho ngisebenzisa igawu ngisebenzisa amanzi nje kuphela. Oh all right. Oh so impendulo ekukhululayo emoyeni le. Yeah yangikhulula impela. All right. No siyabonga. Sibonga. Okay then ke I'm sure umuntu olalele manje ke ngizombuzela umbuzo la Khehlelezi. Makukhona umuntu okuthiwa umuthi wona uvela uwona izinto zakhe. So khona nabanye amanzi nje aphiyo abangadalelwe wona abadalela umuthi usho njalo? Yes bakhona abantu abadalela umuthi nje straight mawuke sebenzisa amanzi avela amanzi akubuke nje ubone ukuthi akwenzeki lutho kufanele asebenzise umuthi nje straight lo muntu. Alright so zikhona mhlawumbe impawu yena kumuntu uqobo lwakhe angabona ngazo ukuthi yabo mhlawumbe ngiphupha kanje makwenzeka kanje hayi angihlala emanzini angidalela umuthi. No angifuni ukumislead abantu iqiniso lithi vele izinyanga noma abathandazi babedalela ukuthi bagayide abantu. Wawuthi mawubona ukuthi into mangathi angiyiboni kahle bese kuyaphunywa ngesizulu kuye kwakuthiwe ngisaya kulabantu okuthiwa abaqamba imanga bese uyobheka ukuthi makhosi awungichithele ungibonele ukuthi kwenzakalani futhi mawuyohlola hayi ukuthi ufike uxoxele ngoba isikhathi esiningi abantu baya ngokuxaka yafika xoxe enyangeni hey yazi makhosi ngeke ngabona ukuthi ekhaya lapha kwafika imbuzi in waqeda athi ngifuna ukuhlola ukuthi yini ebulala lezi imbuzi ungaxoxe mawufika hlala phansi bese uthi makhosi shaya ngizwe. Oh kuzoyiqhamukela khona. Hayi ababuya kimi bayosho futhi elinye ilanga. Sure. Ulalele Indaba eGagasini and Indaba Yesintu watch it on YouTube as well mungaya kuGagasi FM. Inamba 0861 596 596. Ulalele Indaba eGagasini ngithatha ke your calls now 0861 596 596 nendumandumane namhlanje siyakuhlolela and busuyasho ukuthi ephusheni ukuthi isibonakaliso sithini noma iphupho lakho. Ngizothatha ke anonymous now calling us Waterloo. Sabona we anonymous Waterloo. Yebo sabona bhuti Alex. Yebo sabona bhuti. Khuluma ke nathi sizwe ukuthi ke ufisa ukuxazululeka kanjani inkinga yakho. Okay ngibe nephupho ebusuku kuzofa kube namhlanje ngiphupha inyoka enkulu nje evundle emfuleni na ithulele kodwa yenze lutho. Ingithusile. Okay asenze kanjena Khehle. Okokuqala bengizothi mina uma uthola imali awuhambe uyothola ijazi libe yellow ngapha libe blue ngapha. Uma ngikutshela ngaleyo nto uthi uNkulunkulu okokuqala kunesigameko okwakumele sikwehlele njengomuntu engathi namanje kunabantu abafike bese ngathi bayakuntshontshisa noma lento isusa umsindo ngisho emphakathini. 2019 kuke kwaba nesenzo okwakufanele senzeke endaweni. 2019 14 October uthi uMongcwele kwakuyizo lezi izikhathi kunomsindo wakwasuka kakhulu wazigcina ufaka igama lakho phakathi. Uma siloko silandela la ngomoya ongcwele kukhona into engididayo evuka bese ngathi ithinta wena bese ngathi ithinta isimo sento engathi abantu othi wena uhamba nabo. Uthi Jehova wena bhuti namanje kunabantu abasazoplanta into noma baplanta into engathi isibhamu mabe planta lento kube sengathi ugcina uqinqa into engathi inkantolo. Ngididwa ukuthi baba mawusathi usekhona kuthiwa ngihambe ngize ngiyofika ezweni lasendwedwe mangifika ezweni lasendwedwe ngibuye nomnye umfana ongaganga kube sengathi mayiganga yazi ungatholakala phakathi kodwa ubungayenzanga leyo nto. Uthi uJehova yazi mawuloko uthi wena uphupha lenyoka imile kodwa ikubuka kukhona ikhehle likuvikelayo njengomuntu angathi ngisho namanje wena kwakufanele bese ngathi mawusebenza awuthola umsebenzi opermanent kodwa uthola into
engathi ama piece job njengamanje ngibona into zakho zihamba zivaleka njengomuntu engathi wena ungathi manginemali ngigcina ngingayazi ukuthi le mali ngiyisebenzise ini uthi umoya ingcwele angazi mina ekhaya kini ubani ozalwa ngo1989 ngoba kukhona isimo sento ngathi isenzo okwakumele kube singathi thina masikwenzela leyo nto sikwenzela sibe sikuthole noshukela omhlophe sithi siyageza ngoba izinto zakho ziblockile baba aziphambili khuluma nami ngezwe. Yebo kunjalo baba kunjalo kwenze kuloso nje imali angiyiboni kodwa ngiyasebenza. Awuthola ushukela omhlophe mawuthi usewothala useduze kakhulu nami uze emahlabathini Everlem la ngisebenzela khona ngizokusiza free of charge. Yebo. Alright, uyaphendula kaphothi? Yebo ngiyaphendula ngiyabonga. Alright, no siyabonga siyasuka sithatha uSiya Hlatshwayo. Usiya is a Newcastle. Hello Siya. Alex kunjani? Sure kunjani Siya? Ngiyaphila ake angihlumi mina Alex. Yeah. Khona la ngifuna siwezane khona. La ephupheni nesibonakaliso. Iphupho umuntu osuke ephupha njengalo umuntu othi uphuphe inyoka ivundile emfuleni njani. Iphupho lelo. Isibonakaliso uma sekuthiwa thatha ushukela ngiyakubekisela. Thatha ushukela uhlanganise nosawoti wenza ukuthi isibonakaliso leso. Uma kuthiwa thatha ibhayela ukulenza ukuthi isibonakaliso kunama directives esibonakalisweni ukuthi yenze 1 no 2 no 3 ama directives lawo. So ephushweni into ongeke ukwazi ezogida mhlambe something yabo because ngeke uhambe uyongena emanzi understand but uma sekuthiwa yenza ukuthi nokuthi yenza ukuthi nokuthi baningi abantu abanaleyo nto leyo kodwa ngenxa yokuthi ulwazi lwayo abanalo bese behamba beye ebantwini ababonayo bese igcina izabo ziyaphambana kanti uma ngabe engenza ngoba kubonakala usekhona Siya? Yebo. Okay. Yebo. Yeah, imanje kanjalo Siya. Nansi explanation ka Siya. Ngifuna ukuzwa your view Khehlelezi. Ake ngisho ngithi maybe angiphikisani naye. Sichaza ngendlela ezehlukene. Njengoba ngisho ngithi nami mangiye ebuthwaseni ngithi mangithwasa ngithwasiswa ngifundiswa ukuthi naye mayikhula noma ngoba akavuka ngeyazi naye kunabamfundisile sifunda ngendlela ezingafani so ngeke ngize ngiphikisane naye lokho. Sure. Okay, before ngithathele nje Siya. Lesi siphiwe wena onaso mawukuthi unaso somuthi samanzi odwa o umsamo. Moya ingcwele ale. Moya ingcwele. Oh okay. Moya ingcwele. Akunamuntu moya ingcwele. All right. So umoya ingcwele ungaguide ngaleko ukuthi kube khona umuntu othile spiritual ukutshele wona kugcine futhi kwenzeke kanjalo. Kakhulu Alex, kakhulu. Uyaguide kakhulu. Angiphikisani nabanye abantu kodwa esikhathini esiningi uma usonta mhlambe ezayoni ila kuqala khona kubonakala khona ezinye izinto nazo kodwa kuqala kumoya ingcwele. Yes. Okay, so and aqabani nokuhlola kubungoma nokubunyanga. Aqabani Alex, aqabani kusekutheni mawuthole umuntu ozokwazi ukukwenzela kahle uhlangane kahle kulumbani uzokwenza akucabani Alex. Okay. Obama nje kanjalo Siya ngoba ngibona nasi esinye isiyoni singena la mhlawumbe sizokuphikisa. Kanjani ma respect. Hey Sohlazi. Sure, uSiya uhamba ngegiyela kamoya engcwele wena. Hayi uhamba kahle impela uyibamba kahle impela ngoba engena nje nami ngithi shuthi sihamba ngomoya ocishe ufana. Cala uyibamba impela lokho kunjalo vele ngoba nami ngisebenza ngakho. Okay, so okungasho kodwa ukuthi kuyaxabana nomuntu osuke ebona ngokubungoma. Abangoma kwesinye isikhathi bedideke kuthina abantu bakamoya bedideke mabenze ezinye izinto befuna ukuthatha ngobungoma kanti thina kwethu ukuhamba ngokamoya nokamanzi kuphela ungahlanganisi nokomuntu. All right, I know Siya at least usoyazi ukuthi une comrade nibona ngasolinye naye la niphiwe ngokufana. Yebo Alex. All right, sure siyabonga Siya. Thank you Alex. All right, isibonakaliso sithini ke Khanyisani? Khehlelezi. Nginebonakaliso nje
ezu 3 or 4. Okay, awufethu hayi ziyashesha ziyafana no ngingagijima ngabashiya bonke abantu okwesibili kwadliwa lapha egijimeni and then 2 days ngiphuphe engathi ngiyageza mengigeza but khona usala somlungu eduze but kunensipho okay kudlule lapho ngiye kwesinye futhi aphinda futhi bangibone sorry kancane ke before udlule kuleli sibili isihlalo somlungu no umlungu bengathi ngiyageza ngisempompini but ngiyageza but seduze kwami ngilindile umlungu isalukwazi nje wesibili phinde ngathi ngisemanzini kuthiwa angifaka abantu lapha emanzini ngathi uyidamu like but ngibafake bekuclean lapho so uma ngivuka kuzoba umgqibelo ingalo yami vele ibebhlungu naleli ithambeli langa sentameni ezansi ebebhlungu but kuthi ngingomsomlume ngivuka ngithi ngiyosebenza ngibuye ngavuka mase ngiselwe kodwa ngaze ngangaselwa nangelilanga but ngibona ukuthi no konke bafuna ukuthola ukuthi lento yami ithini Khehlelezi. Okay, all right. Into engibambayo mawukhuluma la engisensayo okokuqala baba kufanele uzame ukuthi ngikuzwela uthe but Alex umuthi akawusebenzisi kodwa uma ekhuluma la uzogcina usebenzisile usebenzisa in such a way ukuthi uzobe engasakwazi ukukhuluma kune stroke lokayise simlandela kabuhlungu njengomuntu angathi le stroke masikulandela kabuhlungu hayi ukuthi i stroke natural kunento ephehlwayo phansi mawulokuthi wena ngithema ngithi ngilele ebusuku ngathi ngigeza ngapha ngabona umlungu uthi uNkulunkulu kimi no man kunomuntu okujikjela lento ayenza eyiphehle semanzini kube sengathi uyivala ngenzilo wathi uJehova vele wena kunento eyikhehle lalikade ligaya umthi kakhulu noma lalikade liugedla eseladlula ezweni lasemhlabeni likuvikelayo wathi uJehova yabona masingagijima nawe kakhulu kukhona into engihamba kube sengathi iyavuka la kuwe kube sengathi iyabhonga ngoba wena kwakufanele ukuthi makushala isikhathi nawe sebeya complain ekhaya bathi ngendlela aphuza ngawutshwala kuyasimangaza wathi uNkulunkulu kunekhehla eliphila la kuwe elikuvikelile njengomuntu angathi une stroke esikulandelayo yazi wena mawuthi wena intamo yami ibhlungu uthi umoya ongcwele ayazi mina ngibamba ingalo yakho yaka right ngalama uya ngakwindololwane kunenkwantshu embi engizwa ibuya kabi wathi umoya ongcwele sheshe uyisukumele lento ngoba uzoshaywa istroke ungakwazi ngisho nokukhuluma ngoba uphiwe wena kodwa mawuphiwe ngibona uboniswa imithi straight ebusuku mawuthulela uboniswa impande ezilahlelwe phansi. Okay ngize ngabe ekwemithi angiyiboniswa ke at all but into engiyiboniswa amanzi okay okwengalo yaka right u-left waba nayo inkinga okay khona ekhavele babeshilo bathi yikhehla lalithi phatha kodwa ke into ekudeke nami le so that's why ngizomisa ukukhula amanzi because angifuni izosonto noba bengaphathi imithi emihle so ingakho ngizama ukuthi ngincikele isalukwazi lesi ukuze sasiclean kodwa ngoba ngisho ngithi debate mina ngithi 1 uzobuya ufakazele kimi ngelinye ilanga istroke usendleleni futhi siseduze number 2 leli khehlo othi uyazama ukuli-avoida ufuna ukuliqhelisa libele kude lona liyafuna ukusondela la kuwe liseduze kwakho number 3 la manzi othi impela khona imithi la manzi ngiyawabona futhi bafuna ukukushaya ngawo amanzi kunomuntu osazofika kuwe athi ngicela ungisize ungibusisele la manzi kanti leyo nto isisetshenziswa ebese inkinga isuka lapho. Hayi ngiyabonga sengizoqaphela ngapho suyitacisile siyabonga. Ngiyakuzwa manje indlela osobonga ngayo ngathi usufuna ukuvalelisa usuthukile manje. No angithi ngingakho ngibuza ukuthi ekwazi ukungivezela ezinye izinto naye ayibonayo so ukuthi okay umeveza ngithi ngakho ebebe khona ukuthi nama ngikayide ukuthi okay la sengiyiwe. No angikuphikisi sengisholela ukuthi nje ngiyakuzwa ukuthi ngendlela osufuna ukuvaya ngayo usuthi angimane ngihambe. No but kezwakala all the best. Oh sure thank you. All right sure. Nansi question la ngibuziswa lento okade uyihlaziya Khehlelezi uyitshela ukhanyisani. Kukhona ukuthi into ebingaba yingozi. Mase ngithola umuntu ozongihlaziyela iphupho lami igwemeke ingabe senzeka. Kunomehluko mawuthi wena into kade izoba ingozi. Yabona nje le stroke lesi othi singase sibe khona. Okay. Njengoba usumtshelile nje. Right. Kunokunye ukuthi osekuboniwe umoya kunqotshiwe. Kunokunye ukuthi into mayijikijelwa umuntu umuntu mayekushaya ngomuntu ngeke ukuthi ngoba isiboni ukuthi kunosibhamu esizayo sekunqotshiwe ngeke usadutshula
uzodutshula kumele usukume uhambe akusho ukuthi sukuma uze Khehlelezi baningi abantu abasizayo engithi sukuma uyobona ngisho esontweni bayokubeka nje izandla abantu kusuke kunqotshiwe nalokho. All right. Some words of hope there from Khehlelezi. It's 5 to make it 6 to 8. Ngithathu anonymous from Enquthu. Sabona anonymous? Yebo sawubona. Yebo ma unjani? Ngiyaphila. Yebo ma sikuhlolele ke. Yebo mina nginenkinga amaphupho nje isikhathi esiningi ngiphupha izinto ezisabisayo ukuthi ngizovuka ngithukile or nje eyisabisa njengani kanje mhlawumbe ngenyoka kanje? Njengokuthi elokugcina nje phupha impela kunemoto engathi ngizohlaselwa nje into kanjalo. Okay. Asenze kanje siswami ngelinye ilanga mawuhambe wathola imali awungitholela inkukhu emhlophe sisi mawungitholela inkukhu emhlophe uma ngikhuluma nawe la siswami kukhona ingubo emhlophe engiyibona ebese ngathi ihlala kuwena sisi ngiyakuconfirma lokhu kuwena wazalwa wembethe kukhona ingubo yamandla onayo njengomuntu angathi namanje kodwa lento ifuna ukulungiswa ngididwa ukuthi sisi mawulokuthi ukhona la ikhona into ephakama kuwena njengesimo sento engathi lento mayiphakama njengesithunywa saseNazaretha njengomuntu angathi namanje kunomNazaretha obekufanele ukuthi ngabe unawo wena yazi sisi angazi mina uthe uJehova kimi abe siyakhulekela kakhulu ngoba ikhona into ebuya kube sengathi vele ngisho nekhanda kunekhanda siselihlala likuhluphe njengomuntu angathi ungaphathwa inzululwane wathi uJehova usazothi mawuphaphama ebusuku uyithola ukuthi uphuma igazi ngamakhala wathi uJehova kunesilwane esihluphayo kakhulu esimenza sendlini lapho uhlala khona khuluma ngangizwe. Yebo ngiyavuma. Uvuma ukuthini ke ma? Ngiyabonga. Manje ngasizala kanjani? Uzofika sisi la engihlala khona eThekwini ngizokushiyela nenamba. Okay ngiyabonga kakhulu. All right siyabonga nathi suke Enquthu siyemlazi Tsepho. Yebo sanibona. Yebo mfethu welcome to Indaba. Okay hayi sibonge. Mina nje engingakusho emaphupheni angazi nokwakhosha. Yabo so uvele ngakhanyi kahle ngomkhono wangitshela wathi angibheka amaphupha amayakhuluma manje mengithi ngiyawabheka vele ngisheshe ngakhohle. Okay. Vuke khohli uthi bephupheni. Yazi sisi sorry bhuti wami. Yazi bhuti wami lapho uma uvuka ukhohla amaphupho isikhathi esiningi basuke bekushaya ngezihlabathi zamathuna. Isipoki ebuseni mase sibuyele emathuneni nawe uyakhohlwa yonke into kade uyilandela ebusuku noma kade uhamba uyiphupha ebusuku into engizokuadvise ukuthi uyenze hamba othola umuthi omhlophe mawuthola umuthi omhlophe bese uthola nobisi lwembuzi leyo nto ujwayele ukuthi uphalaze ngayo njalo ngaso sonke isikhathi uphalaze ngayo ngoba ikhona into enhle abafuna ukukubonisa yona kodwa inkinga ukuthi uyakhohlwa ebusuku mawulele. Yeah. Amen. Okay. Yebo sicela ukubuza futhi lana mhlambe ungakwazi ukuthi ungihlolele mhlambe uma ukuthi khona ukubonayo. Okay. Ngicabanga ukuthi yona lento ade ngiyenza le kade ngiyibona. Bekuyikho lokho mntaka baba. Okay. All right. Siyabonga. And senze gcina ke athi ngibo anonymous enanda sabona? Yebo sawona Bill Alex no Dr Khehlelezi njani? Sikhona siyavuma nathi ma. Hayi siyavuma ngiyabonga ukuthi ngikwazi ukungena ngithemba ukuthi ngizosizakala. Yebo ma khuluma sikuzwe ma ya. All right. So kune iphupho engiyengaba nalo ucela ukuthi ningihlazele lona and mawukuthi khona okunye okukhona ngikwazi ukuthi ningisize. So ngangaphupha ngelinye ilanga kahle ukuthi ngibonisiwe. Mangiboniswa ngibona uma wami uzalayo khona ungitshela ukuthi umama wakamakhelwane umbuza ukuthi ungimulisa nini. Yebo. So lokho kwagcina ngingakuthola kahle ukuthi chaza ukuthini. Okay siswami asenze kanje. Mawuthola isikhathi ngicela ufike kimi sisi. Mawuzofika kimi ungaphathi lutho. Ukhona umuntu engizokunika wona kunento engifuna ukuyiconfirma futhi mawuqeda kusebenzisa lo muthi uzowusebenza namaqanda amhlophe kunalamaqanda amhlophe hlophe lo muthi uzowusebenza nalawo maqanda then I will give you 8 days 8 days kunempendulo kumele ibuye kuwena mayibuyile leyo nto confirmed uzobe sengekutshela ukuthi yenza njani. Okay. All right. Siyabonga phela wenze njalo ke ma. Ngikholwa ukuthi kuzohamba kahle amaqanda amhlophe.
Khehlelezi asibonge ibijulile le namhlanje ngoba amaphupho sihlele siwabheka ngenye indlela kodwa leyo ukuthi akhomba okuzokwenzeka empilweni yethu into esivula amehlo. Ama numbers ke utholakala kanjani? Ngitholakala enambeni ethi 072 1234 976 noma uthi 071 130 7808 kuthi Friday lapha number 2 Harrison Drive eJohannesburg ngizobe nginenkonzo ye6 to 6 eGoli. Sunday ngizobe ngise Civic Center eFoslorus inkonzo iqala ngo5 ntambama kuze kuyoshaya u10 ebusuku. Wonke umuntu akaphelele khona njengamanje ngiseGoli ngiyobe ngiseGoli ngiyohlola khona ubusuku bonke eSoweto. Sibonga kakhulu kwindimandimane Professor Khehlelezi obekade nathi ngiyahleka mayikhuluma ngendaba yalomgwaqo uHarrison ngoba vele yena beno Harrison they do this and spirituality njalo ngo Saturday no Sunday ungayibamba leyo show ngo 6 am. Indaba on iGagasi FM was produced by Mr. Sphalele Enzuzangi ngo Alex Okamthiyane. Lo hlelo ke uzolithola nje ubulibuka ku YouTube channel lizobe selukhona ku iGagasi FM. Indaba special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business, Yesintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.